uKhehlelezi angisoze ngayikhohlwa ngoba iye yangibalekisa ngendiza ngisuke eGoli, ngaze ngazofika eThekwini. Noma abantu bangathini, bethini ngaye, noma yena ngenzani, enzeni, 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 but igiyo zomuntu kayishintshwa, ibongo zomuntu kayishintshwa. History is more than just a path created by the past. It influences the present and pave the future. What you have done for me, Mzo, will never be forgotten. It will be a part of my praises in history of the next generation. And you are a young man. I wish you all the best. Nezimo ubhekane nazo, ungathi ungayinqoba, mntaka baba. Ngiyabonga, mfowethu, ngiyabonga, mfana wakithi, uyezwa? Yeah, ngiyabonga. So ke ngane zakwethu, ngibonga kakhulu ey'nsizweni ey'ningi kakhulu. Ke ziyazazi zona, ziyazazi, njengoba ngithi ziyazazi, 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 mazithi ngiyazazi, ziyazazi, ya, ziyazazi, ziyakhala. Ngiyabonga kakhulu ke, ngane zakwethu. Nangomhla ka-31 ngizobe ngikhona ecaleni, ngiphindela khona ecaleni ke likaJanuwari. Ngicabanga ukuthi seliyogoqwa ke ulokhu. Ngiphumelele noma ngaphumelelanga, ngiyacela bakwethu ukuthi ke nize ningakhali. Mina ngiliqhawe lokuzalwa, angikweleti umuntu, angaze ngone umuntu, angaze nginyathele khona la muntu, kepha ngisuke ngikhuluma iqiniso. Inhlamba nginayo impela, kodwa ngithuka inja engazingeli, ngithuka inja engazingeli nabantu abasicijela imkhonto kuleli zwe, besibone ukuthi thina siyilutho. Ngane zakwethu, ngiyanithanda, Ningizimu Afrika, ngiyanithanda, mabhinca, ngiyanithanda kuyo yonke indawo.